A. Then ngiza kulayini olandelayo. Line olandelayo ilo wa Q1 no X1 angithi. Yeah. Campus yami ngizoyibeka from lapha ku Q1. Ngisayivule kule position le eyabani eya Q to A. Ngisayivule kuyona. But mase ngizoyibeka lapha Q1. Okay. Sengihamba nalo line lo Q1 no X1 ngibeka lapha. Izofika ihlale lapha kubani? U-A1 manje. Yabo A1 lapha. Noma izo into engishoyo. Yabo A1. Campus yami izosuka lapha Q1 ibhekene nalo line lo Q1 to X1, right? Ngenza lento ebengiyenza kulo line wa Q to X. Yabo lo line wa Q to X lo qhamile. Angithi ngifike ngayithatha ngazoyibeka kubani from Q to A nangu A lapho. Yabo A lapha ya. From Q to A ngayibeka lapho. Angisayinyikazisa icampus yami. Emva kwalokho isizohlala ivulwe kanjalo, right? So sengizosuka from Q1 ulayini engubhekile manje Q1 no X1. Icampus yami angiyinyikazisanga, isavulwe lapha kuleya position. Izofike ihlale la icampus yami lapha ku A1, right? Ngibeke ipoint. Okay. Then ngisuke Q2 nangu Q2 ngize ku X2 la. Q2 nangu X2 la. Okay. Lo line nje straight osuka lapha uze la. Right? Nakhona futhi icampus yami angiloni isavule kwiposition e1 futhi ngizoyisusa lapha Q2 izofika ihlalele kona lapha kubani? A2. Okay. Okay, sisazwana ngithi. Right. Ngize kupoint elilandelayo. Ipoint elilandelayo uQ3 nobani? No X3. Okay, icampus yami isavule kuleya position leya ya Q to A. Ngiyayibeka manje lapha Q3. Ngibheke lo line wa Q3 to X3, right? Campus yami iku same position anginyikazisi. Izofike ihlale lapha exactly lapha kubani? Ku A3. Okay. Right. Siya ku Q4 no X4. Now Q4 lapha ya. No X4 nangiya lapha. All right. 4 and X4. Campus yami futhi nakhona angayishintsha iposition yayo. Ngisayibeka le position ya Q to A. Ngiyalapha Q4 to X4. Ngiyibeka lapha. Iyofika ihlale lona lapha kubani? Ku A4. Okay. Right? Yabona ukuthi kukhandeka ama point njalo lapha. Lokhu kukhandeka ama point. Right. Ngiqhubeka. Ngiya ku Q5 nobani? No X5 manje. Nangu Q5 uya ku X5. Campus yami still saseku same position. Susa la. Sayivule kuleya position ya Q to A, right? Because ipoint esitraceayo A. Iyofika iyoyihlalela exactly lapha kubani? Ku A5. Okay. Okay. Kanjalo wonke ama point ethu. Okay, then mase siqedile trace A wethu wonke lama point ethu sesinawo. Sesiyawa joina flexi curve yethu. Masebenzisa ke isandla sakho but kube into ethi mayibe kanje ungafuni kwa joina ngerule, right? Yeah. Ngicabanga ukuthi uzwakela. Yeah. Yezwakala. Ungakhona ukuzama manje. Yeah, maybe I can try. Okay, mama uba nenkinga ungithinte. Okay. Yeah, awuzama. Okay, asibuyele question paper again. Let's question paper ugcina.
time. All right. Okay. Question yethu bime kanje. Lo esijiliyo kwathiwa u60, right? Endle yakhona. Yayibona leya endle lesiyitsheliwe ukuthi u60. Hello. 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 Yebo ngithi yayibona leya endle lesiyitsheliwe kwathi u60 degrees. Shuthi icampus yami icampus ngizobeka i-set square yami u60 degrees lapha from a center intobolo yalayini, yabo? Oh. Then ngitsheliwe cishe ukuthi uPQ ubani? Wathi siyo-check. Question 1, uPQ ngicabanga ukuthi ngitsheliwe. Yeah, uPQ u40 millimeters bathe uyalingana nobani? No-RX. PQ it's 40 meters. It's 40 meters where? 40 meters. I know. Ngicabanga ukuthi benze mistake. Ufuna ukuthi 40 millimeters. Wathi ngicheck irula nami. Yeah, befuna ukuthi 40 millimeters. Right? Mistake. Bayenzile lapho. Okay, shuthi i-radius yecircle yama-circle ethu yi2. PQ uyi-radius kule circle engapha. RS naye RX uyi-radius kule circle engapha. Shuthi campus ethu soyivula ku40 millimeters then kuze sidwebele ama-circle ethu. RX radius ngapha. Okay. PQ uyi-radius ngapha. Campus ethu siyivula ku40 millimeters then sidweba le circle nangapha siyivula ku40 millimeters